Nginibingelele ngane zakwethu, kuyaphileka lapha. Ngiphilile mina ngane zakwethu yabona. Bengisachaza-ke izolo bekuyi-31 31 August kuyisonto. Namhlanje Msombuluko, lesi-ke isigaba sesibili sokuthi mangathiwa bengumongameli noma kuyimi ophethe la e-South Africa, izinto akade ngizokwenza sure ukuthi ziyenzakala ukuze uyabona kube khona uzinzo nokuthula nokuthi siphile kamnandi ezweni yabona. Okunye bengizoyibuyisa i-Bible study ezenkolo, isifundo sezenkolo esikolweni ishicilelwe indaba kaJesu Kristu, ngoba akwazi ukuthi njengoba ingane ingasashunyayezwa nje, ingasashunyayezwa, ingasazi indaba makufika kwa-assembly kuyadanswa kwenziwa yonke lento labo. Mina bengayibuyisela-ke indaba ye-Bible study nama-assembly abuye ekuseni kuthandazwe nantambama kuthandazwe yabona. Ibuye i-Bible study, ingane zifundiswe ngoJesu Kristu ukuthi futhi zimkhethe ukuthi kumele zimkhethe njengenkosi nomsindisi yabona. Lokho bengakulwela ukuthi mangumengameli noma ngumuntu ophethe kulelo zwe ukuthi senze sure ukuthi ingane ziyafunda ngoJesu Kristu. Bese kuthi number 2 hayi number 2 ngoba ngiqhubeka kule video yayizolo. Bese ukuthi okunye yabona lapha kwi-constitution noma kumthetho sisekelo la eSouth Africa njengoba ikhona ahlukahlukene, ikhona eminye yabona. La kumalungelo abantu, emalungelweni abantu yabona, besofaka manje nemithetho elishumi yabo, le mithetho elishumi eseBhayibhelini besoyifaka futhi sezesho ukuthi umuzi nomuzi kunemithetho elishumi eprintiwe ukuthi iprincipe noma indlela abantu amele beyiconduct ngaphansi kwemithetho elishumi yabo. Le mithetho elishumi yonke le, umuzi nomuzi kuprint out kube i-constitution yomuzi nomuzi ukuthi bakwethu nayo imithetho kumele siphile ngayo yabona. Yabona imidlwembe negelekeqe ngaphela nya abantu begayidwe le mithetho elishumi yebo. Kule mithetho sisekelo le yokuthi yabona nje le yokuthi nje abantu bebe namalungelo ukuze kufike nasekutheni kube khona amaphilisi e-abortion okube khona ukukhushulwa kwesisa yabona. Ema-clinic angaze akhishwe lamaphilisi e-abortion ngenxa ukuthi abantu sebeyazi ukuthi akumelanga bebulale uyabona. Ukuthi ingane ukuthi uyithole ungakabi ready or urapiwe manje ufuna ukusikhipha isisu ngenxa ukuthi hayi ingane bongayilindele, ungaba nalowo nembeza ukuthi uNkulunkulu konje akafuna ukuthi ngibulale futhi uNkulunkulu yebo bangirapile kodwa ngakhulelwa, kodwa ngase ngakhulelwa, angiyigcine le ngane ibe khona yabona, ngiyikhulise noma uNkulunkulu uzongibhekelela, uzongibonelela uNkulunkulu ngomusa wakhe noma ngiyahlakalele lesi siga lesi yabona. Konke lokhu kubulala lokho kwahlukahlukene lokhu ngaphandle kokubulala kokuhushula kwesisi nokubulala nje abantu bengakhona beyiphathe kahle nxa ukuthi imithetho elishumi ngabe kuyiyona esiyifakela ngaphansi kwe-constitution bese wona siba wese siyiprinte ukuthi umuzi nomuzi ube nale mithetho elishumi ukuthi imguide. Ukubulalana na konke lokhu ukuthi ukugencana kungaphela nya yabona. Yabona. So ngu-government ngenza sure ukuthi lonke leyo mithetho leyo yabona siyayishicilela yabona, siyayisenza sure ukuthi iba khona, iyaphila ezweni, siyayi-implement, iyaphila kubantu ezweni yabona. Isigaba sesibili lesi ngisazoqhubeka izinto engazenza uma ngathiwa nguhulumeni yabona. Angivale le video le, nibe right, nibe nosuku oluhle, danke.